Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubengelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuhlangana futhi namhlanje. Udumo lonke lungolwakhe, udumo lonke lumfanele. Ake ngiphinde ngigcizelele ukuthi okwamanje ayikakavuleki inamba. Okwamanje inamba yethu 063 7755162 awukakavuleki. Sizothola ireport egcwele kusasa ekseni ngokugcinwa inkosi. Uma kuzoshaya ikusasa ingakavuleki kusho ukuthi sengizosebenzisa ke inamba entsha ngiyikhiphe ngoba manje amafoni ami kufuneka ifoni ezokwazi ukumumatha njengoba ngishilo ukuthi le namba engithumelela ngayo Inkonzo ifoni yakhona incane ine space esincane, so yikho ngingafuni nixhumane nami ngaleyo namba ngoba izojama ke yona ijanyiswa ukuthi ispace isincane. So ngibekezeleleni angazi kusasa ukuthi ngizosebenzisa iphi namba kodwa kufuna iSIM card ngiyifake kule phone ebese isebenzisa ngoba ine space esikhulu 512 gigs, 512 space esikhona. So ke kusho ukuthi kuzofuneka ke mayigcina ingavulwa ngishifteke ngiyofaka ngale. Ngiphinde ngicele bonke abantu engibathumelele ama date ombhabhatiso noma ukuvuma izono abhalene eceleni ngoba ipossibility ithi mase ngeke ngayikhipha le namba bengayivuli WhatsApp wakhona uzophela. Mawuphela awunyamalali kimi kuphela, uzonyamalala nakuwe bese ukhala ukuthi ufuna ama date ngingakwazi ukukutholela ngoba nami kuzobe kungasekho. Uma ukuthi bungakakwenzi idate ikopishe phansi. Yikho ngithe yimani ukuthumela ngoba uma kungukuthi bagcina ngokungayivuli konke okuthunyelwe kusukela ngesonto noma to be safe kusukela ngomgqibelo nakuthumela kuze kube manje kuzonyamalala konke. Yikho ngithe yimani ukuthumela. Abanye kabalaleli bayathumela, abanye basebenzisa inamba abazithandayo. Ngeke ngikwazi ukuthi ngingabi fair usebenzisa inamba wena oyibona ukuthi uyayisebenzisa bese ngikuattenda. Cha, ngoba ungenela ulayini. Baningi abantu abathumelile kusukela ngesonto, Msombuluko lesibili noma bengathumelile abalindile ukuthumela. So ke balinde ukuthi ngikhulume. Kuyacaca ukuthi vele ngelanga engizoqala ngalo ukuthumela azoba maningi ama messages. Mhlawumbe sizodina sicelana futhi ukuthi silindane sithumele siqede nya noma ngaba u200 noma u300 bese ningiphefumulisa ke ngiwancengeke kodwa sikakafiki lapho. Engigcizelela ukuthi uma kusasa ekseni ngokugcinwa inkosi bengakayivuli ngizobe sengimemezela inamba entsha bese ngithi asisebenziseni ke. Kodwa mase beyivulile ngizonazisa futhi kusasa ekseni bese niyaqhubeka. Uma bengayivula kusukela manje kuya le ngizocela ukuthi ngingamemezeli ukuthi ivuliwe. Uma beyivula ngizozama ukuphusha engizobe ngikuthola kukhona kuhlezi ngoba ama messages awakacisha khona. Azocisha uma sebeyivala unomphela. So ama messages balokhu bethi akhona yonke into ikhona isafe kodwa bayivulile. So ke ngizocela ukuthi ke umuzi womunye umngane wakhe athi ubaba uNsibando sengiphendulile musu actor wena ngoba ngizobe ngiphusha izinto ebese zikhona zikuze zivulela ispace ngezinto enizozifaka kusasa ekseni. So kukabilike uma beyivula anytime emva kwale nkonzo angizomemezela ukuthi ivuliwe ngoba ngizobe ngiphusha lokho okukhona. Ngaphandle makungekho khona ku empty ngizosho ukuthi thumelani ke sebeyivulile. Uma bengayivuli kushaya isikhathi sakusasa mhlambe o7-8 kanje ekseni ngizobe ke lapho sengishintsha ama SIM card ngifake enye
le esengizomemezela ngithi-ke nanku WhatsApp esusebenzisa-ke. Wazi ukuthi communication yonke yethu yale number iphelele emoyeni, ingakho kusemqoka ukuthi nibhale izinto. Ngiyabonga-ke, ngicabanga ukuthi sengiyicacisile leyo nto, isemqoka ngendlela emangalisayo, ngoba uzogcina usubhukhelwa kabusha uya ku-2030 kanti wena mhlawumbe ubu-2028 noma ubu-2029 usuyahlehla ngoba ulaleli, awufuni ukubhala ama-dates phansi. Ngoba mina kulukhuni nginama-diaries ngamanje angaphezulu mangalenza iphutha ka-12. So-ke uma uzothi wena cela ungicheckele i-date yami, ngizoqala kuyiphi i-diary, ngivule kuze kube yinini, ngivule ipage nepage. Yabona ukuthi into engekho leyo. So kulula efonini, ngivele ngigaxe igama lakho, ngiscrolle, ngibonda ukho la, ngithatha ifoni le engaphambi kwale, ngifaka igama lakho, ngiscrolle, ngiyithola i-date. Yabona ukuthi kulula. So-ke uma uke wavalwa-ke lo WhatsApp 0637755162, nazi-ke ukuthi kuphelile konke besihlangene ngakho ngayo leyo namba, sekuqalwa phansi. Ngiyathemba-ke nizwile, zisekhona lezi zinto kunina, zisesheni izibheke ngoba abakawuvali thaqa. Ngoba mhlawumbe olimi soluza bawususpendile bathi basaphenya. So kabakawuvali bathi bayaphenya. Ngiyabonga-ke, ngithemba sesiyazwana-ke manje. Akekho umuntu ozothumela utho manje, noma ngayiphi enye inamba oyibona ivela as admin, asithumeli lutho. Ngiyabonga kakhulu. Le namba engithumela ngayo Inkonzo njengoba izongena nje, inamba engayenzela ukuthi uma ngiphume ngephutha egroupini ngibe nomunye u-admin oyisipele engizozibuyisela ngawo uma ngiphume ngenamba esemqoka. Le ka-YouTube bamthanda abantu ukusebenzisa inamba ka-YouTube. Ngiyacela ningayisebenzisi inamba ka-YouTube kuphela. Njengoba ngikhuluma nje uyarecord u-YouTube, so ifaka Inkonzo yakhona. Nayo ikhona lo namba ezi-admin kodwa ungayisebenzisi. Ngiyacela. Ayike, ngikholelwa ukuthi konke kuhamba ngendlela efanele. Ngiyabonga ngakho konke enisekwenzekile kuze kube manje. Umlomo wami angiwuvali ngebranch yasothongathi ethitha imali yayo yangiphelezela yaye Cape Town. Angazi bangithobisa labazalwane. Ngiyazi ngishila izolo akuvumi ngithule. Bayangithobisa abazalwane abangaceli kumuntu imali kodwa bayibeke, bayisave, sikhulume kahle ngoba yazi mabe enkonzweni icredit yabo ezulwini. Baziyela bona, abathwalwa ngamuntu, bazenzele. Ngiyatobeka. Bathi uNkulunkulu anganibusisa lapho uthongathi. UJesu Kristu iNkosi. Ake sizoqhubeka-ke nezwi leNkosi. Umkhuleko weNkosi yethu uJesu Kristu. Siyaphuma bekuyisihloko sayizolo kuphela obekuthiwa ngizidlulise abantu abayeke ukugxeka befundisi. Akhathalisekile ukuthi imuphi, akhathalisekile ukuthi waliphi ibandla. Ngokumfundisi nje yeke ukumgxeka. Bese uyadlula uyeke ukugxeka abazalwane ngoba nabo bane protection efanayo neyabefundisi. Umzalwane webandla lakho, umzalwane welinye ibandla noma wakuphi, yeka nje ukugxekana. Ake niyeke nje ukugxekana. Namabandla abukeke ngathi aphansi kwamanye uzomangalithi ezulwini aphakeme kunelakho. So asiyeke nje ukubuka izinto ngamehlo enyama. Ake sibuke izinto ngamehlo kamoya. Sithandaneni, sibe munye. Yazi uJesu vele sikhuluma ngothando lwakhe la kuJohn 17 esikhulekela wayikhuluma ngobunye othandweni. Ake sibe munye siyibandla likaNkulunkulu. Siye kugxekana. Umfundisi agxeka omunye umfundisi, umzalwane agxeka umfundisi, umfundisi agxeka umzalwane, umzalwane agxeka omunye umzalwane. Ngeke singene ekhaya ezulwini. Asithandaneni siye kugxekana. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani, ngiyanithanda nonke ekhaya lezwi. Mase ngithe ekhaya lezwi sengifake onke amabandla nabasentabeni bakhona ekhaya lezwi. Kungaba iphutha elikhulu kumholi waleyo branch ukuthi unamalunga asebranchini kodwa angekho ekhaya lezwi. Iphutha elikhulu lelo.
akakwazi umuntu ukuba sentabeni engekho ekhaya lizwi. Ngaphandle mayisemncane ngena-iphone ka-WhatsApp kezwakala lokho. Kodwa nje umuntu abe sentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa kodwa akekho ekhaya lezwi. Hayi bangaba khona ekhaya lezwi babe baningi futhi kodwa bengekho entabeni. Kuhle lokho ngoba intabeni ibandla. Kodwa hayi ukuthi kube nabantu abathi sisebandleni kodwa bazi kwenzakalana ekhaya lezwi. Iphutha kumfundisi ohola leyo branch. Ngakho-ke befundisi bami ngiyanicela qinisekisana ukuthi wonke umzalwane osethe ungowasentabeni ukhona yini ekhaya lezwi. Ukhona yini ekhaya lezwi. Ngaphandle kwezimo eziphoqayo zokuthi mhlawumbe akanayo ifoni umuntu eWhatsAppayo kezwakala lokho. Noma sekhule kakhulu akwazi operate uWhatsApp kezwakala lokho. Kodwa nje angabikho nje umzalwane nje usentabeni kodwa akekho ekhaya lezwi. Wena umelusile umfundisi wakhe. Hayi mina bengizoba namahlobo. Asidluleke. Mina ningixolele ngiyalikhuluma nje iqiniso ukuthi libhlungu kodwa liyakhulula. Libuhlungu but it sets you free. Liyakhulula. Asigoqe isithandazi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi sinikela kuwe indaba yale namba evaliwe. Nkosi siyazi ukuthi alenzeki iphutha kuwe. Icebo lonke lingelakho. Uyazi uyaqonda futhi lenkinga ungayixazulula ngokuphazima kweso. Usayiyekile ngoba uyazi wena ukuthi wenzani. Siyacela ke Nkosi usithwalele leli qembu. Usithwalele Nkosi uWhatsApp wethu, usithwalele uYouTube, usithwalele amabandla, usibeke phezulu kwawo umoya ongcwele uba siwahole ngokuhlukana kwawo. Siwanikela kuwena wawona wethu. Athengwa la mabandla ngegazi leNkosi yethu uJesu. Akha ibandla lodwa leli lizolandwa iNkosi uJesu. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu, khuluma ngomoya wakho oyingcwele uzambule. uJesu Kristu yiNkosi. Amen. Sizofunda ke ngokaJohana chapter 17. Sengiyalingeka ukuthi ngingayi lapha kuverse 1 and 2. Sengisuke ngakhuluma ngobunye. Sibuyele lapha kuverse 20. Siqhubeke. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo ukuba bonke babe munye. Yezwa ke sifanele sibe munye bazalwane. Kuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe ukuba nabo babe kithina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. So bazalwane asibeni munye kodwa besonke sihlale kuJesu indodana noNkulunkulu Baba. Kodwa sibe simunye uzizwe likholwe ukuthi uJesu uthunyiwe. Asiye ukuqwebana. Angeke usize ukuqwebana. Kahle uyasizwa uma uhlatshwa izwi uyalekelelwa ukuthi wephulo lake noluzayo uma ulalela izwi elihlabayo. Siqhubeke. Verse 23. Nenkazimulo ngiphe yona ngiphe bona ukuze babe munye. Yebona inkazimulo esinikiwe sinikela ukuba munye. Yase ngikhumbula enye into ukuthi omunye wabafundisi abanye babefundisi bethu babe emngcwabeni endaweni ethize. Mabefika beyongcwaba inkonzo ikubona. Amanye amalungu omndeni alwa abhekisha emelana nezwi likaNkulunkulu. Wehla uNkulunkulu wabashaya. Ake ngibambe lapho ke. Kodwa ngifuna ukutshela wabashaya laba babe nolaka bebhikisha kwaba nenkonzo enhle ethule quiet. Kade kunengxoko edalwa amalungu ebandla amelana noNkulunkulu. Sisakhonza yena lo uNkulunkulu. Ananiya noSafira baqamba mangaphambi kaPetro bafa. Sisakhonza yena lo uNkulunkulu obhaliwe ezweni leNkosi. Siyabonga, siyambonga uNkulunkulu ngemangaliso ezenzeke ekhaya lezwi eNtabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. We can only thank God for the gospel he gave us. Siyambonga ngevangeli asinikeze lona eliphilayo.
Ayazi liyaphila. Mawufuna ukuphila, thatha nanti ivangeli eliphilayo. Bese uyaphila lapho khona, angisho ukuthi ngene ebandleni. Phila lapho khona, shine where you are, kodwa lithathe leli ivangeli. Asiqhubeke nenkazimulo ongiphe yona, ngiyiphe bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Mina kubona nawe kimina ukuba bapheleliswe obunyeni, uzizwe lazi ukuba wena ungithumile, wabathanda njengalokhu ngithandile. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ukuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Baba olungileyo, izwe kalikazwanga, kepha mina ngikwazile nalaba abazile ukuthi ungithumile. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo nami ngibe kubo. Ayike, bengifisa ukudlula nje. Ngisenayo imizuzu embalwa. Sibuyele-ke emkhulekweni wethu ekuqaleni kwawo. Verse 1 and verse 2. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisa amehlo akhe ezulwini, wathi bheka uxolo, wathi Baba, isikhathi esifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade, njengoba uyiphile amandla. Sasisiya-ke kwabaseKolose chapter 1. Silaphaya ku-verse 23, uthi uma kambe nihlale ekukholweni, nisekeliwe nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli enaluzwayo, elashunyayelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu, engenziwe isikhonzi salo mina Phawuli. Ivangeli elishunyayelwe kukho konke okudaliweyo. Bakithi, nanti ivangeli bo, laze lashunyayelwa kukho konke okudaliweyo. Umpostoli Paul wenziwe isikhonzi salo. Uthini uJesu mayesehamba, Great Commission kaMark chapter 16. Sifunda uverse 15. Wayesethi kubo uJesu, hambani niyezweni lonke, nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Ngilapho nje, kukho konke okudaliweyo. Kufuneka sik-analyze lokho okudaliweyo. Nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Asiyeke laphaya kwabaseRoma chapter 8. Ngokuba verse 18, ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthini. Singahlupheka nje bafowethu, kodwa inkazimulo is far more than inhlupheko esidlula kuzona. Verse 19, ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Yonke into edaliwe iyalangazelela ukuthi bambulwe abantwana bakaNkulunkulu. Into edaliwe ihlezi phansi kobuze, verse 20, ngokuba okudalweyo kwabekwa phansi kobuze, kungengantando yakho kodwa ngaye owakubekayo. So yonke into edaliwe phansi kobuze, kusho ukuthini phansi kobuze? Wawasibona isihlahla sigqokile? Cha. Nathi mhla sidalwa sasingembethe, sadla lo muthi, sasisizibona izihambazi. Yonke into idale uNkulunkulu wayibeka phansi kobuze. But ubuze bokudaliweyo bubuhlungwana bona, ngoba babuka izinto ezingcolile. Asithathe ilanga. Ilanga liyakubona ulele phansi kwalesi sihlahla nalo muntu olele naye, nenza lo mkhuba eniwenzayo. Liyakubuka ilanga, lidaliwe phansi kobuze. Aliwathandi lamanyala eliwabukayo, kodwa liyabuka. Liyabuka ihlahla ziyabuka lamanyala owenzayo. Yazi ziyabuka lezi zihlahla, azithandi, zibekwe phansi kobuze. Inhlabathi le oyinyathelayo, busugila lemkhuba phezukwayo, iyabuka. Yabona indlela ebuka ngayo, kubuhlungu kuyona. Ibuka lamanyala nalokhu kungcola. Ngisho usulala kuleya moto naloya muntu,
iyabuka inhlabathi, ziyabuka ihlahla, liyabuka ilanga, iyabuka inyanga. Lo muntu ongena naye kule yandlu ngoba uthi kusebusuku, inyanga iyabuka ibekwe phansi kobuze. Ngisho izinkanyezi ziyabuka. Usuvalile uthi usehotela wena untshontshile lo muntu omtshontshile. Ngabe untshontshe inkosikazi yomuntu noma untshontshe indoda yomuntu. Izinkanyezi ziyabuka. Zinamehlo see through phezu kwendlu le wena othi ucashe kuyona. Konke okudaliwe kubekwe phansi kobuze, kubona yonke into. Njengoba kubona yonke into-ke kuyabhala yonke into edaliwe iyabhala. Khumbula uJoshua uthi uJoshua ngibeke nanti itshe libe ufakazi. Khethani namuhla ukuthi ubanene ukumkhonza. Ngisho itshe imbala liyafakaza, liyabhala. Ake siye kuJeremiah 22 sizwe ukuthi ngempela lezi zinto ezidaliwe zinjani, ziyabhala yini na. Nangoba uNsibande sikhulumela igama elinzima. Jeremiah 22 uverse 29 uthi lizwe yizwani izwi likaJehova. Usho kanje uJehova uthi lobani lo muntu ukuthi akanamntwana, umuntu ongayi kuba nampumelelo ezinsukwini zakhe, ngokuba umuntu ohlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavida akayi kuba nampumelelo yokuba abe esabusa kwaJuda. So uthi uNkulunkulu emhlabeni lobani, umhlaba uyaloba, umhlaba uyabhala. Ngifuna ungizwe kahle, yonke into edaliwe iyabhala. Ibhala izinto ezibonayo, i-instruction kaNkulunkulu umdali wayo leyo nto. Khumbula ibekwe phansi kobuze ukuze ibone yonke into eyenzakalayo. Kungengantando yayo kodwa ngentando yalo wayidalayo. Kwakungaba wena ube yitshe, kwakungaba yimina ngibe isihlahla, kodwa uNkulunkulu wathanda wasenza abantu ngoba esithandile ukuze sigcine singena ezulwini. Lezi zinto azidalile emhlabeni eningi lazo zizophelela la. Utshane abuzongena ezulwini kuzosha kuphelela base kugoqa umhlaba ihlahla angazi ke ngelanga. Kodwa engikwazi ukuthi ezulwini ilanga likho yena oyilanga, nenyanga yikho yena oyilanga ukukhanya. So lezo zinto ke zisitshela ukuthi bekungaba uwe ube yitshe, bekungaba yimi ngibe inkanyezi, ngoba siza ukuthi inkanyezi zongena ezulwini. Angithi azongena noma zizongena angazi. iBhayibheli likhuluma ngalokho, likhuluma ngabantu ngokungena ezulwini. Kodwa elikushoyo lithi lezi zinto ezidaliwe zibekwe phansi kobuze, ziyabubula, zibubulela kwembulwe abantwana bakaNkulunkulu, ngoba mabembulwa zizokhululeka kulobu bugqila. Ubugqila lokhu ukuthi ilanga lilapha libona lo edonsa lo munye umuntu emotweni, libona lo incikisa umuntu ngesihlahla, libona lo enza lokho dubula lo muntu embulala, libona lo emoto iyadunwa izigebengu, laba bayagqekeza kubhlungu. Awulimajeni ilanga, kubhlungu, kodwa liyabhala. Ake ngibambe la. Ngidinwa iNkosi sobe sesibuka ukuthi la izinto abayibhalayo bazibhalela ukuthi ziyapi na, zizokwenzani lezi zinto ezibhalwayo. Ingakho kufanele uvume izona. Bangimangaza bathi zona zingavunywa ngoba ngazi ukuthi incwadi zicishwe nini. Angazi ngempela ukuthi zicishwe nini ngoba lithi izwi leNkosi ovuma isiphambeko sakhe uyophumelela. Ozivumayo asishiye uzothola umusa. Athi ku 1 John chapter 1 ozivumayo izono zakhe uthembekile ulungile kuba mthethelela. Hayi ongazange zivume. Elokhu ethi hayi ngafela uJesu owenza umsebenzi esiphambanweni. Hayi ake ngithandaze.
Babolungileyo babongcwele, siyabonga ukusifundisa. Siyabonga uthando sithande ngalo. Abantu abaningi abaqondi ukufunda nokuvutha. Bathi thina esikhuluma sifundiso sipho ukufundisa sivuthe emoyeni. Besho zibe bazizwe izinto zibahlaba. Khona umahluko Nkosi okubekile phakathi kumuntu oshumayelayo, uvangelayo, uvuthayo nomuntu ofundisayo, ngoba uma ufundisa uba ngumsinda kuzongena. Basiza abantwana bakho bafunda ukuhlukanisa. Bavangeliwe balandwe ezonweni. Bayafundiswa manje ukuthi yini ofanele bayenze ukuze bangene ekhaya ezulwini. Bona bafuna lokhu behlale bevangelwa nje. Siyabonga Nkosi ngoba usifundisile. Busisa kube yilo naloyo lalela. Awenze umsebenzi wakho ngendlela efanele. Thezwini lakho Jeremiah 48 verse 10 uqale kusiyo godla inkemba yakhe egazini. Nowenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Sisizeke Nkosi singabefundisi siwenze kahle umsebenzi wethu ngokunaka, singayigodli inkemba yethu egazini. UJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Nibe nosuku oluhle nentambama enhle. Baba uNsibande useyavalelisa. Kukhona into engithokozisile, engijabulisile. Angiwabuka ama status, anginaso isikhathi sawo. Kodwa kukhona engeke ngayibona. I-status sithi umuntu osegroupini kaBaba uNsibande uma engangenanga ezulwini uyobe uziyekele yena. Umuntu osegroupini kaBaba uNsibande mayingangenanga ezulwini uyobe uziyekele yena. Angizosisho ukuthi esigabani. Uyazazi yena. Ngiyabonga ndodakazi yami, uNkulunkulu akubusise, iqinise liphindwe kaningi lelo. Kodwa ke angiwabuka ama status, sebezowabhala ke bebhala izinto ke ezithizeni. Cha, kuqondanile nje. Kwase kuyenzeka. Futhi uNkulunkulu befuna ngiyibone lento. Niphile nonke, ngiyanithanda. UJesu Kristu Inkosi.